Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Mandla Zulu. Umngwenya Msovokazi Mvuleni Intokazi yazalwa Mamkhize. Namhlanje ngivakashele usisi wami kwi-show esibiza ngokuthi izigameko zempilo uzongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani. Engabe sehilile na? Sike simuze ukuthi engabe usiphatheleni. Sawubona. Sawubona njani ma? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila njani? Ngi-right nami. Cela igama nesibongo nanokuthi ubuya kuphi? NguNokwanda ngwakamnyango ekhaya kusempakeni kodwa ngihlala la eSydney. Wakadoko. Qobo like. Okay, abakabana bamnyango. Omnyango Madiya ngalondo umlungu omhlophe ngaphansi konyawo lakhe inkosi ayiqeda yena nami ngize ngiyiqede. Oh wow, umZulu. Kind of. Ufuna ukuthini manje? Awukwazi ukuthi ungathi Kind of ngoba phela okay, ukusuka imvelaphi yasekhaya angiyazi ukuthi iqhala ke kodwa ngiyazi ukuthi basikhomba ngayo amaXhoseni kodwa mina ngizazi sengila ukuthi ngumnyango. Oh okay. So sithini isigameko? Iza nazo. Nani ke ngila umfana. Wenzani ngoba bafana. Wenzani umfana? Ngithi mina nani ke ngila umfana ngisho ukuthi uyangithanda umfana. Okay, so Imloya, angazi noma ukuthi I was desperate for love or what, but I was told by a friend ukuthi angijoyine uThinda ngoba phela ziyakhipha lapha uhlangana nabantu. I had few matches, I had like physical dates with a few. And then this one ogcina ngiwa ngithi nje ngithi ngiyagcina lalela. Iza nazo. Ngagcina ukuthi ngiyagcina ngingena kuthina ke. I met this nice gent. Mama it's a nice gent. He was so nice and then we matched. Uma sesimeshile started talking WhatsApp, exchange numbers, sakhuluma WhatsApp. It was nice, lovey-dovey, all nice. Yabo. Hayi shuthi khamba isikhathi ke sisakhuluma nomfana. Umfana athi kumina he has an emergency. Ngiyaphuthuma ucela ngimsendele u500 uzongisendela wona ngakusasa ekseni. Uthini ephuthumayo mnumzana? He told me ukuthi apparently he said he owns ama-taxi. Ha. And yena ushotela 500. Lalela ayoshothela 500 ibhenke lakhe angazi linenkinga so akakwazi ukuthi amsendele lo muntu lo afuna umnikeza imali so ucela ukuthi ngimenzele u-cash send. Cash send yena izoze sewusendela lo muntu lo akathi ufuna umsendela imali. Okay. Stupid girl. Wasend imali. Hayi okay sharp. Vele I'm busy with my exam so angikho gxile kakhulu ukuthi ngikuyena nemali. I'm busy with my exams ngifocus esikolweni. Ngakusasa kuseni ngiyavuka ngiyabhala. Imloya ngikwi-exam room like I'm literally at the door of the exam room. Ngeniyani message. Uthini ke futhi manje? Khala sengena imali message singena imali. Oh okay. How? Okay nali 1,000. 1,000. Whole 1,000 rand with 500 yen. Okay sharp ngijabule ke vele ngisahane stress sothi ngiyobhala ngingagxili kakhulu emalini uma ngiphuma ukuyobhala ngibuye ngiphumule and then sizohlangana ngakusasa thina nizobe niqalisa siqala ngakubonana like we've been talking for some time engifonela lokufonela had a nice voice. Wena uchame kuphelile ke manje. Ngiphelile. Oh my god, he had a nice voice. Yazathi lo mfana lo uzongishada lona. Ngani lo mfana lo? Nimimngaki? He said he's 28. He said, I don't know because usually I feel like yonke into ayisho wena ngaphansi kwakhe ngiyemnyama. Okay. Okay, sharp. Qhubeka nazo. Hayi maseke ngithi ke mina okay, ngicine phi? Ugcine the time kade hayi kodwa ngiyakukhohlisa. Okay, ngicine cishe ngakhala. Cishe wakhalelani? Ukuthi usukhohliwe umncane kanzena. Angikwazi ukukhohliwa. Yazi khona i-video kodwa ngibona ku TikTok kuthoma 90s mesehlala kusofa. 2 minutes seyalala. Thoba sebuka ifona yithi kanje. Sasiqala ukuguga. Manje cishe ngakhala ukuthi ngabe uqala ukuguga yini? Ngicela uze nazo. Hayi ke shuthi guys. Le ndaba iyashisa ngempela ikhiphisa ngisho izaza. Ngiphathisa ngekhanda just how.
Sekufike-ke ukuthi seqedile ukubhala nginemali phela mina and ngine-date ngakusasa. Ne-1,000. Hawu ngine-1,000. Lapho 1,000 lakhona alika-reflect i-account yami but sabe i-message ishilo ukuthi ingenile but bangena kwi-app ngi-check sliphi 1,000 kanti. Luthi 1,000 okuvela. Already nginayo imali kwi-account yami so let me just go out and spend some money. Ephinde ngisindele elinye 1,000 futhi. Hawu elinye futhi? Elinye futhi. Suna 2,000 man. Sina 2,000. Okay. Njalo angena kuphi kwi-message awaveli kwi-account yami. Awaveli ebank. Ngimfana just awaveli phela nje ama-1,000 ethi hayi. Mhlawumbe ibhenki lakho reflector late so linda isazongena imali. Hawu. Okay, ngilinda imali ukuthi izongena phela. Ngihambe ngiyospenda le khona ngoba le enye iyenza Yes, vele. usemlindelweni wena manje Ngisemlindelweni ulindile. mina. Okay, qhubeka naso. Angithi ngine-date phela kusasa. I have to look nice. I had to get a nice dress. Okay. And nice shoes. Ngiyahamba mina ngine-date. Okay, sharp. Kufika usuku le-date kusasa ekuseni. Okay. I-date around izongilanda around 5 isiye to the location wherever Ekuseni-ke manje sengenile ama-1,000. Abakangena ama-1,000 Namanje? ekuseni. Awangenile. Okay, yeah. Qhubeka. Ngimthese sengiwaridi phela imali ayisangeni. Sayazi imali angenanga futhi. Ethi linda izongena imali. Okay. Okay, sharp. Ngihambe mina ngiqhubeka ngilungisela. So lapho siyakhuluma wangifonela futhi ekuseni as usual. Wangifonela nje to check ukuthi ngiright, ngilale kahle. Lisazobonana uyaconfirm ukuthi sisazobonana namhlanje. Okay. Izanazo. Siqhubeke-ke ngiqhubeke nosuku lami ngigeze ngibe muhle ngithi nice face beauty ngithi new dress. Uyababa-ke manje. Ngimuhle-ke manje. Hawu. Hayi ubaby sesengibiza ngobaby. sekubaby-ke Cha manje. asakajoli yezo but ungibiza Okay. ngobaby mayi-address yabo. Okay. Siyakhuluma phela bese lokhu sikhuluma mhlawumbe bese qala ukujola namhlanje ngoba sesiyabonana. Yabo. Kodwa indlela besikhuluma ngabe ngathi kade siqalile ukujola. Hawu mama ngikhuluma kamnandi umfana. Hayi lo yafana lo ya. Manje ivoice yakhe iyafana ney'thombe zakhe uma ubhekile. Iyafana ney'thombe zakhe. Uyenze. Uyakholwa ne? Ngiyakho iy'thombe zakhe. Lapho stupid girl Izanazo. never asked for a video call. I don't know why. I should have asked for a video call. I've Hawu. never asked for a video call. Wena dolo lo. Kuthi yabo wehlezi ngifanele ngalindele. Kancane sengibona i-call siyangena singiyakhuluma mina ngimameseke ngismile amehlo ayi umlomo igcinele. Hayi Jeez. Yes. suku le date. Engifonele-ke njengamanje nje ukuthi sezongilanda. Siyakuhamba sakude yathi sihamba sohlangana semhlanga samuye yini mhlanga nje angazi uzozwa ngayo ukuthi siyake sobona mase fikile. Kodwa ngiyazi I had to look nice as I looked nice. Namanje imali ayikangeni. Imali yakangeni. Hawu Jesu, yes. Okay. Angifonela athi ena cala ngimsendela 1,000 ke manje. Kuyaphuthuma uzonginikeza lona liwu-cash uzonginika mayifika kumina Hawu. ngo-cash. Liwu-cash uzonginikeza lona in cash mayifika sihlangane. Hayi, okay. How? Why can't you wait until isihlangane bese ngiyakusendela wathi no it's very emergency uyifuna manje like uzonginika amasifika. Okay. Ngithi ngizama ukungena kwi-app ngizama ukumsendela inqabe. Ngiyamtshela ukuthi iyanqaba ukungena. Iyanqaba i-app. Umsendela kweyakho. Uthi angimsendela u-cash send. Kweyakho ayikangeni. Ayikangeni leya. Okay. Ngiyazi ukuthi isazongena nje isazongena vele so Yes. anginankinga vele. So girl uyasenda nje Uyasala nje ukhululekile. ukhululekile ngiyazi isazongena Hayi. imali. Hawu. Inkosi yabasendi, yes. Inkosi yabasendi. Izanazo. Ngisende. Oh ngiqale ngamsendeli inetwork ingigolozele nje. Ngimtshela ukuthi yazi inetwork yami iyanqaba. Avitana befasi like kuthi uyayifuna le mali uyifuna manje. Okay. Hayi ngigcine ngimsendelile ke. Mase ngimsendelile abonge as in like abonge ngisendleleni ngiyeza. Okay. Kuphela 30 minutes umuntu akafika kanti bethe umuntu eseduzane. Ngithi ngiyamfonela ifoni ayisangeni. Hawu. Ngimbhalele WhatsApp isithikha kodwa angisayiboni profile picture yakhe. Wena usemhlanga manje. Thana wayezongilanda wayenza Imakeke. okay. Emva kokumsendela imali, usekhamba uthi koyi-1 i-profile picture sayibona. Picture isekho oh. Hawu. Isekho oh. Hayi qhubeka.
Usengiblockile umfana. Hawu. Yebo. Ngiqale phansi ngiyolalela i-voice note, ngilalela ama-voice note akhe to listen to his voice okugcina nciphi because he had a nice voice. Usesemathandweni noma imali sihambile Imali ihambile kodwa ngisemathandweni. Oh. Hayibo. Because like what the fuck ngenziwa nangikholanga ase ngithi mina phela sengithola ubambo lami. Ngithi yabona ngilolu yilo. Yahamba imali. Lahamba nobambo lami kanjalo nje. Hayibo. Kuze kube namuhla. Ngalala yazi ngavele ngangikholwanga wasini disbelief ngavele ngalala le makeup ngisokile nginjalo ngalala angikholwanga ukuthi kwenzakalani ngivuke mase ngavuka 2 hours later check ifone nami ngizofica miss call ethi baby ngiyaxolisa kube nenkinga lutho ngingene ngithi ngiyambhalela futhi ngisho ukuthi hayibo ngasho thathini I was so stupid how could I not see ukuthi uyiscam wena yahamba kodwa kodwa akubange kusafika akabange sayibona ngamfonela ayibangisangena Awumazi ukuthi uhlalaphi. angimazi ukuthi uhlalaphi hayi ke phela kanjalo ngomjolo wami wesikhashana ngitshethe uyahlaka ngitshethe hayi ngivukile Lapho ngathi isikhathi angithi ngivukile ngisengilokhu okucaka ukwenza ngishime lokho ngakwazi kwashile ngisho umbari bafana. ngangishima ibhashu ngize ngena ubani internet dating thanks ngothinda uthinda thanks Usuhilile kodwa ke? hayi ngahila kudala kabi shame Into yanini ngedle? when was it last year I think last year Usenayo kodwa i-app kathi. I delete That's isikhathi. right sengi-right ngiyabonga Yes, mama. So manje usafuna ukuphinde uzame? uzame kuthinda lutho fethu Okay, shuthi kwezothando ke ukhona uboyfriend okhona. Zagang. Zing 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 zing. ngifayile izaza le Ayingeke. yo angimazi mase ngiphinda naye angazi ukhona. phela manje sengithi ngiyazama ukubamba ukhona Yebamba la ubizwa khona. cha hayi la ngibiza khona Ukhona ugayi ukhona. ukuthi mina ngiyamphika Kodwa yena kuyena ke isimo sihamba kanjani bawuthu? uthini yena umfana Hamba kanjani ke nina nobawuthu nakhe? so Akakagili yena. kahle shame ngabe ngiyamsukela kusahamba kahle kodwa Hliziyo yami Manje into ekukhalisa kakhulu ukuthi kwahamba imali konke noma konke ubambo lwakho konke olwanevoice emnandi luluhle ezithombeni konke kuyafana hawu konke ngase ngitsho hawu yabona ubambile. lapha mina ngisho ubone inhlaydo wami lapha Wawulinda kuze kube today $2,000 dololo or is 3k phela manje seku 3k usemele wo 3k phela ngithi ngoba phela lokho ethi uzoyibuyisa o500 laba bayi2. mina ke ngasala njalo ke ngiyi-student cabanga Unga-advise uthini usisekhaya ofuna uthando kwi-app athini ofuna uthando kwi-app alukho uthando laphayana bomile abantu abakwi-app bonke bayomile balambile akho thando laphaya akho thando shame kodwa nkosi yami so wena ucabanga nje mhlambe ukuzenzela imali njengoba nawo wascan ufuna ukubuyisa le akubanye abantu inkinga ukuthi usubonisa kwenziwa kanjani mos hayi angibonanga ngiyadlala serious hayi yabona lapha phela lapha mina ngangisemathandweni ngiyadlala ngifaka umoya omubi i-wrong lento yokuskema abantu kabi i-wrong shame and umuntu uzomzela ngothando abantu balidinga uthando lamnyango so mangabe ukuthi uyalibona uthando kanti uyi-scam i-wrong so mhlambe lo bhuti ngiyenzeka ayibone leyo video leyo ngicela udlulisela amazwi kuyena ofisa ukuthi noma ngabe yini ofisa ukumtshela yona mtshele ngithi nje sithando sami usathi sithando ngiyazoxakekile ngicela ungizendela ivoice note sakwesigcina nje nci wena ivoice
Le voice le voice enjani He kanti? had a nice voice. Inkinga ngifelwe iphone yami-ke manje ama-voice notes akhe asekhona kwi-iPhone yami. So maybe Namanje. Uwabekeleni? ngiwabekelele ukuthi one day ngizomthola ungijwayela kabi. Ungijwayela kabi. So ufuna ukumtshela ukuthi isithando sami ngijwayela kabi. In as much as ngangiyithanda ivoice yakhe cha ungijwayela kabi yena bandla. Akangiqalazi, akangiboni yazi. Ungithatha kancane actually. Ungijwayela kabi. Ulambela kumina. Usakwatile. Ha uyangidina oh ngiyazi ukuthi baningi akabenza nje la eminyango baningi angena oqala. But ke uyaqinisekisa ukuthi usuwahila. Kahila kudala oh selabuya 1000. Sekwadlula. Ngayibuyisela 1000 nami ngivele ngiyibekele wona kusami. Siyabonga kakhulu ukuthi uvashele kuhlelo lethu. Ngiyabonga ukuthi ningimeme la Ave muhle kodwa kusiyami. Thank you. Cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Bye bye. It's the Black Life TV.